Danke. Ngiyanibulisa igama lami mina ngubongane wakaVilane. Ngiphila nayo sisinhlanhla, but I will not also do it alone. Sisinhlanhla, please come and join me. Masithi president yabo mama basezinambeni sikhuluma ngosisi wami lo. Yabona. Na ngihamba naye usisinhlanhla. Both of us we fight the poverty in our community. Our aim is to ensure ukuthi abantu bayasebenza, abantu they are getting their opportunities. And we don't forget about abantwana bethu laba size kibo today, because they also play a bigger role in us. So that is why today we are here together. Mina ubongane ngukuChinchalova, and I'm the deputy president of the organization. My president is not here. Kunami namhlanje. Structure sethu sisinhlanhla sisebenza nayo. Sisinhlanhla uyi-president ye-Feminine. Uphethe ke abomama bane organization yabo, bathi abomama phambili. Angisilaba bembokodo ke laba. Ilaba bathi mabazilanda izinto benza utshintsho. And she's the one also who initiated ukuthi to talk to the company to get it here today. So without usisinhlanhla, this would have not been possible. So can we please singashaya izandla ngathi sishayile usisondlula lapha eceleni, sishayile unhlanhla ukuthi ukhonile ucabangela abantwana ngalendlela le. So let's tap hands. But I think I must give a minute ukuthi akhulume kuqala before ngizobiza i-rap yala khaya ukuthi ize la. Do you have any words to start? Yeah. Njengoba ngim-introduce sona, ngifuna kusale kungena yena bese ngibiza umama. Yayibona ngiyahambisa ukuthi ingasolo ngimhlalisa kakhulu, angisho yaziswa mayi afuna ukusolo ngikusukumisa ngikuhlalisa. Yeah. So Sihlahla, over to you. Ngiyanibingelela egameni lika Jesu. Amen. Ngiyanibingelela egameni lika Jesu. Amen. Wabumoka ngidisturb. Okay, ku intro yethu ngicela uqala ngi-introducer abantu abakhona ngihamba nabo before ngichubekela phambili. Ngokuqala ukubingelela ngizobingelela abantu abaningi bathi amazinyo neinsini. Uma ngabe izinyo lihlukana nensini kuba khona ama pain abakhona. Angihambi ngingedwa ke from ku Feminine Social Movement. Ngihamba nomama uEtel Mabuza as secretary nobhala wethu uSG wethu sibambela amaphepha senzela konke. Ungisesi uyiko konke kimi. It's my prayer warrior kuwo konke la ngidlula khona ngidlula naye. So ngiyakubingelela Big Mama bakumbiza njalo ke emzabalazweni bathi uBig Mama ngicela simshayeleni izandla. Bese ngihamba nobhuti uThapelo. Abaningi bayamazi, abaningi abamazi. Hlale sithi undercon akathanda ukuvela. Uzwa igama but then kakhulu akaveli. uThapelo is my partner. Sisonke emzabalazweni siyagijima. Ngicela nimshayeleni izandla naye. Bese ngihamba nechairperson ye-structure naye udila nabantwana ba-disable. Ukhona lana umama uJulia kaMafara. It's a chairperson structure sakhe iMafara une NGO na iMafara idila ngabantwana nabo abakhubazekile. Ngicela simshayeleni izandla naye. Bese ngiyabona amanye amamember ngiyanibingelela nani bemida simhloniphe kakhulu siyabonga ukuthi bekose baye enkosini amasokana abuyile but bazikhandlile nje ukuthi babe nathi bayezelana bazosingatha nathi lelanga. So siyanhonora kakhulu ngicela nibashayeleni izandla. Bese nginama member eswa inviteile noma ngabe izolo kube nje into esibhuti ebusuku but bazihluphile abakhona under the Feminine bathi nathi siyaya lapha cause nathi siyathinteka ngalento eniyenzayo. Ngiyababingelela nabo ngokuhlukahlukana bavele endaweni ehlukahlukene. Okay, uthi ucomrade wami la uDlodlo siyanginika iplatform bamoko angazi ngithathe amandla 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 unezinto ezithu ezihlukile. Ngithizele lesikhathi mina ngiyanibingelela egameni lika Jesu nathi amen. And amen usho ukuthi siyavumelana ngento esikhulumayo. Ngithi manje amandla ngiyanizwa nithi yewethu. So ngifuna ninginike lo amen lo cause umnikazi nomqaliswa lento esihlangane ngayo kufuna ukuthi sivumelane ngalento la.
lezi amandla into esizitholela emhlabeni sizoshiya, but uma singavumeli umnikazi yena kuqala sivumelane thina sisodwa la kusho kona ukuthi asimemanga. Ngiyanibingelela egameni lika Jesu, amen. Ngiyanibingelela egameni lika Jesu, amen. Nginibingelela egameni lika Jesu cause lithi izwi lenkosi uma sibiza leli gama wonke amadola yakhothama. So nangoma siphi isimo esihlasele la kule ndawo esihlangene ngayo sibiza igama eliphezulu kwamagama onke. Benginganibingelela phezulu kwamanye amagama but ayahamba phela. But igama lika Jesu lumile njalo. So ngizokhuluma mina lana ngingunhlanhla, ngizokhuluma on behalf of the community leader. Ngikhulume on behalf of i-president yabafazi abakhona ezistructureni emzabalazweni. Sibomama sihlangene siyagijima. Into esikhuthazile ke na ngize ngivule the feminine social movement ihlale phansi nabanye bomama. Sisemzabalazweni siyagijima ezitradeni. Siyabona ukuthi sine problem. Sihlangabezana nezinkinga abomama sikhona ukuzimela. Abomama esikhathini esiningi siba ama single parent but izimama seziphezulu kwamandla ethu siyabaleka. So sizile lana nathi as a feminine namuhla sizosho ebantwaneni ukuthi thina sibomama sinalo uthando lwabo and thina sibomama siyafisa ukuthi qhubekela phambili nokuya phambili sibanike uthando silikhombisa uthando. Kwesinye isikhathi siyafisa ukukhombisa uthando but indlela esibhekane nezimo ngakhona zisenza ukuthi sibaleke sisuke nasesiporweni. So ngizocela ngiphinde ngibonge futhi ku company ethintekile or sisihleli nayo etafuleni isitshela ukuthi no guys kunemayihloko nono imayihloko nono idila ngezinto ezisona so nathi sibomama nabo baba sihleli nabo etafuleni as stakeholders sabo sabonisana ukuthi no let us go and support the program because the program le ekhona la ekhaya ngicabanga ukuthi ithinta wonke umuntu okhona la umuntu esekuhlaleni imfa ngabe ungumuntu nentshisakalo enokuthintakala lesimo esibhekane naso kose sikuthinte uma umuntu wesifazane because labantwana masibabheka izimo ababhekane nazo la akekho umntwana ofika kulesimo lesi bathi uapplyele umzali ukuthi athole umntwana so mase umtholile umntwana sona siyambonga umama futhi sibonge kakhulu nabasebenzisana nabo because akusilula ukudila ngabantwana baso akusilula futhi ukukhona ukunika uthando abanye abantwana kuthola ukuthi izimo kwesikhathi abanye bayagugwa abanye bayazimoshela abanye bayenzani so umama sithola abomama sithola ama center so sizokugcizelela nakwabanye abantu abangekho lana nangabanye abantu abakhona la ukuthi siyacela nani company or ningalahli ningagcini thina singumphakathi wala emalahleni sizocela ukuthi niqhubeke and ninakelela ama center so no prioritize nathi siyanika igunya lo ngikhuluma on behalf of uspeaker la emalahleni because ngabe bekakhona umuntu wesifazane beyazoyi understand lesimo lesi sibhekane naso and beyazoyi promote ukuthi ni oro niyenze kahle nithethe kahle nikhethe kahle futhi anikhethanga kabi because kubhlungu kunabazali umntwana uyafika lana mhlambe let's say umntwana ufike ana 1 year or ngaphansi ke 1 year bamshila umntwana uyophuma lana mhlambe seyakhishwa ibhokisi bangazi nokuthi umzali wamshiya umzali uyephi umzali ubuye njani abanye abazali babuyile bafikile bashiya abantwana la abashiya ngimfanelo zabo imfanelo zabantwana mawuthi uyabheka isimo umthwalo sophezulu kwabomama yiko abomama sekose siphume nathi ama leaders sihlanganeni sincedisane nabomama ukuthi siyahamba siyangaphandle ukuze ukuthi labantwana basizakale so uma masitholile amakhampani anjengalawa ngizogcugcuzela kuma leader wasemalahleni futhi ukuthi masitholile amakhampani anjengalawa masibuyisene emphakathini singathathi isigodleni sifakeni ezindlini because usizo labantwana bayalidinga uma ubheka la ungathi uyabuza umama mhlawumbe ukuthi lo certificate kenzakaleni akutshela ukuthi certificate sesibuye umthathisa thina ngendlela yethu it's because of umzali wamshiya izinto zingasi right or ngamshiya ngesimo so umntwana uyakhula lana ukhula akazi ukuthi ungubani ubuyaphi so uma sebaba ukutholakala abantwana abanjengale sithi ku oro ningagcini namuhla futhi ningashiyi masifika sikhala singumphakathi wasemalahleni siyacela indlebe yenu ukuthi mayingabe inzima ukuthi izwe siyacela nesandla senu ningafinyezi ukuthi nisiphe yebo sizoba iphele ezindlebeni zenu but siyacela ukuthi cela nisenzeleni kahle nathi siyathembisa sumphakathi ukuthi sizoyenza kahle akukho ukuthi sizothi masithola lezi zinto thola ukuthi sizathatha sizimikise endaweni errong so siyabonga kakhulu ku company siphinde futhi sibonge ababambisene nomama ukusebenzisana nabo mina nguyi leader ye community ngisho njalo ngithi ngiyabonga kakhulu akusikuthi nihlakaniphile asikuthi sonke sihlakaniphile nguye ovumile ukuthi kwenzeke ngalendlela so imali hlokonolo icale 1994 31st May angicalanga la ngicale elokishini eMaloma Primary School kunamaklasi amadala sa renovate lawo maklasi sicala ngabantwana abayi6 sabana 15 sa register ne Department of Social Development. As time goes on abantwana bakhula then indawo incane sisejardini labantu sicashile abantwana bethu abakwazi ukudlala free ngoba kunabantwana aba-able abang-understand ukuthi disability kuyini so
but-ke ngase sengiya-apply kumasipalati ukuthi ngicela indawo ukuze abantwana bakwazi ukuthi babe nendawo yabo. So 2000 umasipalati wasuyanginikeza-ke le ndawo, but ngoba bekunganama-funds angizange ngikwazi ukuthi ngo-2000 ngize la. So in the meantime sesekhona le lokishini iplan ngase sengiphasisa iplan ukuthi iplan mayibe right ukuthi mangiza ngapha kube sengine-plan. So mangiza la ngize ngine-plan yami, and mangiza la ngeza ne-Scorpion Legal Protection sangakhela lama-Wendy houses lawa alapha, ngasebenzela kuma-Wendy houses ngize la 2010. And then 2013 i-Extractor Coal kwaba yiyo eyakhayo la. So mayakha la iyakhe le first phase ngo-2013, 2014 yase iyabuya iyakha le second phase. So yeah, lana ekhaya abantwana sihlala nabo. Initially iMalihlokwanolo was not meant for i-residential facility, but because of ama-challenges abazali abahlangabezana nayo, and then ngalendlela futhi esibone ngayo ukuthi abantwana nabo bayahlukumezeka ngoba umzali akazi ukuthi umntwana fanele amikisephi. Le stigma esikhona emndenini, le stigma esikhona kubo baba, ubaba uthi lo mntana akusinge wakhe, umzali umama naye uzothi umntwana uloyiwe, bese kuba naleyo nto nje ukuthi umntwana soyahlukumezeka, umntwana sowufela nje into angayazi ngoba yena akazi next, uzibona khona emhlabeni kodwa ke uthando alikho emntwaneni. So iMalihlokwanolo nginame after umntanami ngoba ngibe nalo mntwana okhubazekile. Angicalanga nje, ngicale nginalo mntwana okhubazekile, mina ngihluphekile ukuya phansi phezulu ngifuna indawo for umntwana. So uma uya kubo Gauteng bathini bakutshela ukuthi iMpumalanga mayibone ukuthi yenzani. So that is how iMalihlokwanolo idaleke ngaleyo ndlela leyo ngoba i-challenge beyiphethe mina. So uma iphethe mina kusho ukuthi kukhona nomunye umuntu onale nkinga enginayo. So uMalihlokwanolo bengihamba naye house to house ngimpepile. Mawufika endlini umama athi umntwana akanayi, ngide yabona lo nangu lo wami, mangikhipha lo wami naye so ukhiphe wakhe ude newami nangu ukhona. So abantwana ngibathole ngaleyo ndlela leyo ngoba kunzima ukuthi umukele ukuthi umzali amukele ukuthi umntwana wakhe ukhubazekile njengoba kunale stigma. Mina kwasemndenini abo-anti bambalande bathi Ragadi tsengwa no umunyakele facility atsamaye. Ngithi makatsamaya ngizomazi kanjani? Uyatsamaya and then umphakathi uyomazi kanjani? And then ukuthi uyagula ngiyowazi kanjani? And then esontweni uya nini? And then ke mina okay umndeni wami uzomazi kanjani if ethu kufanele ukuthi atsamaye? And then so kufuneka ngihlale naye kuze abomakhelane bamazi kuze umphakathi umjwayele. So ke nami ngimazi ngoba okay so uhambile ku facility use Cape Town bathi uyagula, iConcord anginayo ukuthi ngiyofika ngaleso sikhathi, ngiyofika ngithola umntwana sokuthulile, kufuneka ngithini? Ngiyolwa nobani? Ngiyothi kwenzakaleni ngomntwana? So umntwana manginaye ngiyazi ukuthi makalala ulala ipampers li dry, ngiyazi ukuthi ulala usuthi, ngiyazi ukuthi makagula ngikwazi ukuthi ngimikise kaDoc. So iMalihlokwanolo icaleke ngaleyo ndlela leyo. Hence ngisho ngithi it was not meant for a residential, but because of ama challenges akhona emphakathini and because iMpumalanga inganawo ama facility for abantwana, so I had to start somewhere ukuthi abantwana bakwazi ukuthi basizakala. So sisebenza ne social development, sisebenza ne Department of Education. Baka education bayazama ukuthi basize ngama resources kwesinye isikhathi lokho esikudingayo basisiza, i-stationery bayasiza, social development yasiza nge-subsidy. Sinabantwana ababuya kubo Middleburg, abantwana ababuya kubo Delmas, Betali, Middleburg nala around abantwana esinabo la. So yeah, sinabantwana abawu-27 abahlala la. So abanye labo abazali babo abakhona ukubalanda babalandile, then bese sina 13 abatravelayo. So njengoba izikolo zivaliwe so bavalile nabo bazobuya izikolo njengoba zivula. So yeah, that is Malihlokwanolo.